uma sekuvume yena angeke simphikise. Njengoba sesibulisene nje nomndeni sokhona ngiyacabanga ukuthi benizibuza ukuthi why kungaqalwa. Angeke siqale iprotocol ingakafiki. Mangakafika bomndeni besingeke sikwazi ukwenza lutho. Kodwa ngoba bomndeni sebakhona uma siqala. Bomama ngicela simculeleni uMaqhude niyamazi ukuthi abe umuntu onjani. Angifuni ukudlala iCD kuphela. Ngicela simculeleni bese siyasukuma siyathandaza. Bese ubaba uMazibuko lo ola ngemva kwami uzosivulela ngomthandazo kodwa sicela ingoma kini. Siyababingelela bangcwele egameni likaJesu ngaphambi ukuthi ngikhuleke ufuna izwi lenkosi izwi losuku sanibonani imndeni egameni likaJesu ufuna ukufunda izwi likaNkulunkulu iseKronike 13 seKronike 7:13 uma ngivala izulu ukuba kungabibikho umfula noma ngilayeza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithumela izifo phakathi kwabantu bami bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafuna umbuso baphenduke ezindleleni zabo ezimbi ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo mayibonge Nkosi siyovala amehlo egameni likaJesu Baba wethu semazulwini maliphathe ngobungcwele igama lakho umbuso ngowakho intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini usiphe namhla isikwa sethu semihla ngemihla usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo ungasingenise ekulungeni kodwa usindise kokubi Baba siyabonga Nkosi sibonga amandla akho sibonga ukuphila Nkosi egameni likaJesu sizothi uNkulunkulu omuhle naye indima Nkosi yomculo naye indima yokujabulisa abantu bahanjelwe eqhawe sizobopha umndeni egameni likaJesu bonke abaphukile mabesondelene noNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu sizoqala uhlelo losuku uNkulunkulu angcine anisiza nipha amandla egameni likaJesu kuze kube phakathi amen. Siyabonga muna siyabonga bakwethu asivalele umuntu la uma ngabe bomazi ubaba uMaqhude sizoyivula leyo nkundla ukuthi usukume lapho ngaphandle kubantu abaku program sizoyivula leyo nkundla ukuthi usuke uze lapha phambili uzokhuluma kuMaqhude ngemva kwaloko bese siyamdumisa ke umuntu obekathanda into nje bengiyithanda ngoMaqhude abengekho ubaba othini njengalo baba lona uma ubheka isicathulo phansi ubheka ibhluku alifakayo neteki alifakayo beka clean lo muntu so kuzofika lapho
sizokhuluma ngaye unobhudi la umazi kakhulu esizosho ukuthi sicela akhulume ngoMaqhude omazi kahle ukuthi baqalaphi bayaphi sicela ingoma boma sengenile unawa kodwa sihleli phansi bakwethu asisumele simdumise siyabonga bakwethu besizocela ngiyacabanga ukuthi mawufika emzini womuntu kufanele uthole umuntu wakhona lapho bese uyaqhubeka usungavula amakhabethe usungenza yonke into mawusuthola umuntu wasekhaya sicela wase downtown ozokhulumela i-downtown angazi noma sekakhona yini la ozokhulumela i-downtown akangena uNoah futhi Yes,
Siyabonga bakwethu. Bese sinobaba lana angazi ukuthi babesho kanjani ukuthi isidudla maybe siyabona. Kodwa sesimazi kanjalo yabona. Kodwa mina ngazi elinye igama lakhe ukuthi uvusizwe. Ubaba uzothi qaphu ngoba uyasebenza njengoba elana kodwa ngiyathanda ukuthi kube khona azokwenza okunye. Sanibonani. Xolise kakhulu bakithi ngogqoka ibuku. Sibingelela umndeni. Makhabazela. Phephisani. Phephisani bakwethu. Yebo kuyenzeka khona kodwa akujwayeleki. Selokhu sazalwa sishiyo abantu abasithandayo nesibathandayo. Kodwa ngeke uzwe ngakusasa sisithi hawu sesikujwayele. Akujwayeleki phephisani. Maciko bafowethu nodadewethu omama omalume. Phephisani. Ngikhulume nensizwe eziningi lapha phansi. Ngoba ngilapha ngokomsebenzi. Ziyasho insizwa zithi hey ziqemeke ngeqhuwantwala zifolwe embiza. Usomnandi usothole uze washo wathi hey ungcono kufa lona olwembiza ngoba malufa khona ucwezu esiyosebenzisa ukushisa impepho silenze udenge ezisincinde kulona kuzoba nzima kakhulu ukuvala isikhala sikakhabazela. Yebo bakhona abafowethu abasha amabhesi kodwa kuzoba nzima kakhulu. Uyabona ngempela ukuthi ubaba ubesengene kakhulu emacikweni amaningi. Kuhlunga kakhulu impela ngoba nathi nje sisebenza ngomculo siyamazi bembiza bethi indlala beyiduda beyithengela amasakana. Kuhlunga kakhulu. Ngixolisa ukuthi angibangisabingelela ngosidudla movies mfowethu uMaqhude umzukulu weJarmani bambosa ngimi. Ngabe inkulu insizwa. Emaweni webaba. Emaweni webaba. Emaweni webaba. Emaweni baba. Webaba silale emaweni. Webaba silale emaweni. Nyabo. Siyabonga bhuti wami. Sangishayela nehlombe. Hayi. Uyayicelela bakwethu. Animphindeni futhi imshayela ihlombe. Ngizothi lana futhi bakwethu ngoba kukhona abobaba bamlana engibashoniphayo. Ubaba uMazibuko lo ohleli la ngemuva usuka eFaraday kwinhlangano enkulu iFaraday nami eyangibamba ngesandla ngihanjelwe ubaba emhlabeni. Yangibamba iFaraday ongangokuthi ngeke ngihlonize ukuthi njengoba ekhona lana naye kukhona esizomnika kona ukuthi akusho ngoMaqhude ngoba uyamazi kakhulu. Ubaba uMazibuko lona njengoba ngisho ngithi ngisebenzisana neFaraday okumanje ngisebenzisana neFaraday kungenxa yabo labo baba lapho. Ngizocela ukuthi naye kube khona azokusho lana ngoMaqhude bese siyaqhubeka ngeprogram. Loyana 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 Ziphi insizwa ngapha Loyana Hallelujah. Hallelujah. Mayibonge inkosi ekseni egameni likaJesu. Bakhona abathanda inkosi la. Bakhona
khona abathanda uJesu khona abathanda igospel oh Nkosi sanibonani mndeni bakakhabazela alikho sizolisho namhlanje kodwa lilodi igama phiphisana alehlanga ngihle ukufa kujwayeleke mayibonge Nkosi sifuna nikhaleke mndeni ningeze ukuhlupha kusasa mase yofihlwa niziphe lethuba lokukhala kepha ningakhohle ukuthi manikhala nikhale ngabantu abanethemba ngoma sesikhathela abantu mabekhala akhale anganali ithemba kepha namhlanje sizonxusa uJesu ukuthi abantu mabakhale kodwa bangakhohle ukuthi likhona ithemba elinguJesu izwe ngilifundile namhlanje ngithemba uma uNkulunkulu avala izulu okanye athumela isikhonyane phakathi kwabantu bami lithe iBhayibheli abaziyena mabazithobe abazi uNkulunkulu mabazithobe uthi mina ngisezulwini ngizokuzwa bese ngiyabuya ngithethelele izono zabo mayibonge Nkosi ngifuna ukuthi mndeni ngifuna ukukhuluma njengoNkulunkulu ngoba ngimelo uNkulunkulu amen lithi akasekho ezweni ubaba ukhabazela kodwa nina nisezweni mayibonge Nkosi angazi ukuthi yena uma ngoma engasekho ukhabazela nizokwenza njani kodwa namhlanje sizothi uma ehamba ubaba wasekhaya sifuna nimeme uJesu esikhathini samanje ngoma abantu makhamba ubaba ekhaya bayaxabana abantu ebudeni bendlela kungani baxabana ebudeni bendlela angithi ubaba akasekho uma ubaba benezinto izinto siyaphela uma ubaba angasekho namhlanje sizostora ukuthi ukhona uNkulunkulu uma uhamba nihambe naye emndeni lithi uNkulunkulu yazi ofunda kahle uthi uNkulunkulu bengiyomfuna koNkulunkulu bese ngiyamxoxela indaba yami mayibonge Nkosi akunakale lutho bafethu kuwe iqhawe ubaba ukhabazela umfethu utho ubablanga uma yeshe indabeni uthi abantu bambuleke izinqa mayibonge Nkosi umshayi wesiginxe lo umqondanisi wentambo kodwa sizothi alehlanga lingehli bafethu bamaciko alehlanga lingehli emndenini einganeni zakhe bonke abantu bebemkhonzile omakhelwane obenza kahle libe ikhaya ubaba asengasekho nizosizwa isizungu sika baba ukuthi angasekho ngoba ngasenzi lutho ukuba khona kwababa ekhaya abantu bayathuka ukuthi ukhona ubaba lapha kusho ukuthi ozokwenza fanele ukwenze kahle uma kukhona ubaba ekhaya sifuna ukuthi ubaba ukhabazela siyambonga indima uNkulunkulu ayidlalile ebucikweni italent aliphe lona lokushaya isiginxe into engavelele noma ubani siyambonga uNkulunkulu ikakhulukazi sithi phephisani mndeni phephisani maciko phephisani nonke omakhelwane la suka khona ekhaya na ukhelana basegoli phephisani alehlanga lingehli uNkulunkulu usekhona ngoma sekunjena kuyahlalwa ke uNkulunkulu bangcwele hayi kuyahlalwa ngifuna ukukhuluma nabantu abahlabelelayo kuyahlalwa kuNkulunkulu ngoma izimo kwezikufice ngelinyanga kubalekile ukuthi ufela kuphi mayibonge Nkosi abantu bafela etradini bafela laba bangazi khona abafele emakhaya sifuna abantu abafele enkosini mayibonge Nkosi sizothi sekudlulile okudala nakho kusha sedlulile ipage likaMkhulu nakho kusha ingcabhi sele nani akonakale lutho iyaqhubeka impilo ifight isamile babuthokozane iyaqhubeka indima yomculo iyaqhubeka konke kuyahamba kahle kuNkulunkulu ufuna ukuthi ngingachithi isikhathi ngomuhlelo olukhulu uNkulunkulu anibusise nisazoperforma uNkulunkulu abe nani anipha amandla egameni likaJesu uzithele umusa When I'm gonna see you,
wena Nkosi uyazi uyena owaziyo bakwethu ukuthi ubembekela indlela yakhe ubaba Mkhize ukuthi wena baba Mkhize uzohamba ugcinela kodwa ngemva kwakho khona abanye abazohamba bagcinela ngicela simkhululeni baba ahambe bomama ngicela ingoma sizocela ubhuti uXolani lana wakaMkhize ebese sicela noPhethu wakaMkhize nize ngaphambili ebese sicela nabo baba beingane zoma beze la ngaphambili ukuthi iprogram ithi izohamba masinyane singathi umuntu kanti mhlambe akekho la eduzana Phethu sengikubonile ngicela uze ngapha bhuti Xolani Mkhize ngicela uze la ngaphambili ngithe ngizoyivula inkundla bakwethu yokuthi wonke umuntu lana azizwe amukelekile ngaleli qhawe leli asiyeni ngengoma buma
ngicela nje laba bese ngibabizile ngimonile uPhethwa kaMkhize usekhona la ngemuva xolane bekufanele ngabe sekuyena manje uphansi bese kuthi abobhuti laba bhuti ukhuba nani ngizomcela ngingene la ngaphakathi nje labo into encane ngoba laba nje bekade besebenzisana kakhulu nawe bhuti ama-engineers ngizocela sizeni la usithathe isitulo sakho leso babuze naso lapho ngicela sizeni ngapha khona kuzokwazi ukushesheka ukuthi yenzeke lento ama-engineers bekade besebenzisana nobaba uMkhize sizobacela bangene la ngaphakathi kuzokwazi ukushesha sengicishe ngathi ngicela asimthatheni simbeke la kubaba uMkhize oza baba uMkhize khuluma ngami baba uMkhize ukhuluma ngomunye ukhabazela sanibonani cishe ngathi nacula kahle sengikhohliwe ukuthi kanje obani bala igama lami nguPhethwa kaMkhize ekhaya kusenkandla umfowethu loshonile noma umfowethu losishiyile sihlangane naye mina naye eThekwini ngo-1989 ngisagijima nelinye iqembu nami lalezo yikhathi wayedlala isiginci wayengadlali ibase kuthe ngo-1990 umfazi omnyama wawina ejubeni kwakune-competition ejubeni kwafanele ukuthi makathole idili egoli ngokuwina kwakhe ejubeni 1991 ke sakhuphuka kwazokwenziwa leyo album ngendlela intambo inde kakhulu ngeke ngikwazi ukuyiqala ngixoxe yonke ngizokha nje emakhanda kwenziwa lo album ukufika kwethu ke la eGoli noma yena umfowethu wayese ekade esuka khona la eGoli ngisho mina isikhathi esihlangene ngaso sakhuphuka sesiyiqembu likaMfazi Omnyama ngaleso sikhathi kuze kufika athola abanye abafowethu asebenzisana nabo kuze kufike lesikhathi angikwazi ukuyichaza into enje ngoba sivuke ngeindaba ezimbi ngaleli yalanga nami ngangingazi ngabona ngezwa eradweni kodwa njengoba sila size ngomuntu engimazi kahle angisazi sitha sika Maqhude angisazi sitha sika Aroni ma ebona ukuthi khona la enizophambana khona ubebona kuqala ukuthi hayi le ndoda ungathi sohamba sambe sifike indleleni ezihlukayo avaleni sasuka hamba akukho kubi engakukhuluma ngaye ngoba akukho kubi ekade enakho empilweni yakhe uke wafika esikhathini sokubambeka engemuhle kahle empilweni waphinde sathi kudlulile namanje ke nama ngazi ukuthi kuphinde kwenzekani kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu yena owaziyo ngoba nokusinda kwakhe ngaleso sikhathi akekho umuntu owayazi ukuthi uzodlula khona wedlula futhi ngoba uNkulunkulu abanye abantu ke bayadutshulwa ngeinhlamvu ezu-15 nge-AK basinde ngenxa yokuthi uNkulunkulu bekade engabalindele noma ekade engababizile bakhona abantu esibaziyo ukuthiwa ukushawe ngesibhakela washona ngokuthi uNkulunkulu bazi yena ukuthi umdinga ngaliphi ilanga njengoba sila sisonke umuntu nomuntu unendlela yakhe
ngalamazwi ngizama ukuyiduduza mina ngilimele kakhulu kuningi okungale komculo phakathi kwami nomfowethu kodwa ngicela ukuthi namhlanje ngimkhulule noma simkhulule ahambe indlela yakhe enhle ahlangane nabafowethu ahlangane nodadewethu ahlangane nabo bonke abangale ngiyabona Sanibonani. Ninjani bafethu? Ngiyaxolisa. Ngithwele ikapiso nami bafethu. Phambi kwenu kunabantu abadala, ngibekile bonke abahlonishwa abakho. Nami ngalimala ngadutshula ngesafethu. Ninjena nje ngicela unibheke phansi ikapiso. Ngasinda kodwa ngoNkulunkulu. Yabona ngilimele bafethu ngoba ngomfowethu uMaqhude angazi ukuthi ngingayichaza ngithini hayi ngilimele si team ofeleva umfowethu ukhombulani lapha ngoba ayisilimele mina ngafikela kubona uMaqhude khona abakhwenyana indoda engaziwa ngakhuliswa yibo bhuti kuze ngifike ngize ngibe ngake egexeni mina uMaqhude ngimaze ehambela ngenyawo eyifayile ikhindi zakhe ekhaya siphila impilo neqhawe lakithi kwaMkhize ngoba mina ngoxolani kwaMkhize isixubo samantombazane ke igama engilithola kubabheka umuzi lithola ngisebenza naye so ngendlela engilimale ngakhona ngoba wonke umsebenzi ebengwenza wami yilokhu ngaqala naye bafa uMaqhude bafana bakaMolo bampela size sifikela usixubo samantombazane and ngendlela engilimale ngakhona ngoba angaze ngimbone umuntu ofana nobafo multi talented onama talent onke bafethu uMaqhude benama talent onke ekwazi ukufundisa ukuthi makuculwa enondlebe olukhalphile oludlula wonke phela ngicishe ngithi wonke umuntu ubesondele eduze bengibona ukuthi leya ndoda idlala zonke ama-instrumental bewadlala wonke uMaqhude keyboard bass ginci yonke into aphinde futhi akutshele ukuthi la cula kanje aphinda futhi acule naye so silimele kakhulu si team iqembu ofeleba ameva abafana bakaMolo bampela isixubo samantombazane ngiphinde ngithi futhi onke amaciko ala ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ukuthi afika azophelezela liqhawe lakithi elishile sibonga kakhulu kuba umsomnandi benobhuti phethe ngendawo nawo wonke amaciko bafethu bokhuzane ngeke ngiqede nonke bafethu aboduma kahle siyabonga ngiyabonga nje nganza kwethu ngoba nami ngifika late nje bese siyagijima la ngoba iqhawe lakithi lilimele kumele sigijime silungise zonke izinto kodwa sibonga nje umusa wenu nonke bafethu enikhona la ukuthi sikwazi ukuthi siphelezele liqhawe lakithi saksa njengoba sizolibeka endlini yalo yokugcina mina lokhu ngalimala umphefumulo wami
lithama ubafe ehamba emhlabeni kuze ube manje angikwazi nayo amandla ushokuma kodwa ke kumele sigiye ngeqhawe ngoba iqhawe ligiyelwa ngesihlangu salo uMaqhude ebedlala ibhesi enza konke into akekho futhi oyodlala ibhesi njengoMaqhude bonke abafuthi bakhona badlala ngeyabo indlela so umndeni wonke sithi nje Nkosi yami akwehlanga lungihle uSqueezer wami uyazi naye sihlala sisonke nezingane zakhe zikhona la so ngiyabonga nje kakhulu ngeXhosa udla isikhathi Nkosi ithwele musa Siyabonga Xolani siyabonga baba uMkhize ngiyazi ukuthi mfowethu usuke kuphi ukuzube la ngiyazi uthokozani la ukuthi usuke kuphi azabe la namhlanje kusazochazeka konke lo bese siyabuya ke bakwethu ngizocela ozokhulumela ama sound engineer noma ngasukuma wonke ama sound engineer azoma la socela oyedwa ozowakhulumela baba uBhazuka nabanye enthinta le nginobho lo ukuthi abaculi bacule kamnandi ngicela sizomani la bomama sacela ingoma iwile lembewu yawa lembewu wonke ama sound engineer asebenze nobhudi lana kodwa noma singathi wonke nje ama sound engineer hayi usebenze nawo ama sound engineer wonke awazoma la ngaphambili bafowethu ngiyojabula ngelinye ilanga uma kungenzeka ukuthi kube khona isiqhumama nje umuntu onemali le eyispare eseceleni kuke kubonge labo baba laba ama sound engineers sase siqalile lento le nomunye ubhudo waseDurban wangikhohlisa sase siqalile saqala ngumzamo umuntu osebenza ophuma e-studio ekseni ngo6 bese kuthi ngo10 futhi ubuyela e-studio sasiyibeke kanjalo kodwa kwaphelele emoyeni kodwa ke mina mhlawumbe uNkulunkulu mayesangcinile emhlabeni kuzogcina kwenzakele lo kwabanye ama sound engineer sibheke nje ukuthi ubani i-sound engineer esebenza kakhulu ngoba umzamo sekahamba naye le ndondo yokuqala sizobheka kwabanye lana bakwethu ake nibashayeleni izandla futhi kuyenzeka ke lokhu sithi makuse showini lana abafowethu abaculayo bacule angabongi lo muntu omenzela isound lapha emuva akuve kubhlungu lo bese siyabuya futhi bakwethu njengamanje size ngobani la size ngoMaqhude la abantu begovernment bayabonakala mangabe kuyilaba abaculi laba abaphezulu
kodwa namhlanje asiboni noyedwa umuntu akekho ongezwanga emsakazweni ukuthi kuhambe uMaqhude kodwa akho ngisho yedwa la asiyibhekeni ke futhi lezi zinto lezi baningi abantu asebazile benza izinto lana ngiyakhumbula ukuthi kwaba namakhadi la phansi kuthiwa lawo makhadi lawo makungahamba imusician azosebenzela lawo makhadi sasawubona amabhokisi amahle laphana emarket kuphi eMecca kodwa namhlanje ayenzeki yonke leyo nto leyo bese ngiyabuya ngiza kithina thina abaculi bafowethu ake sibhekeni ngenye indlela uyafa umculo wethu uma ngingabheka khona manje umculo sekumnandi eDurban la eGoli kufile fi yini amalentuzane masingathola iqhumama basiqashela istadium mina nginobaba nami ngina isound kodwa kunobaba uSibiya waseMpumalanga wathi ubaba uSibiya babumazi khuluma nama musician noma singaya kusiphi stadium na isound kodwa kuzange kwenzeke lokho bafowethu njengoba khamba uMaqhude namhlanje sizowenza umhlangano ukuthi sihlangane nalabo bhuti laba yabona ngiyajabula makhona izinsizwe ezifana nabokhuba abantu abenza izinto zenzeke sihlangane nje sikhulumeni ukuthi akungapheleli la lento kaMaqhude akithi siyabona ukuthi unceda abantu abangakanani ake kube neshow nje kuthiwe isikhwama leso sizoya kuphi sizoya einganeni zakaMaqhude hayi ukuthi bese bangabe basahola ama musician ngoba ingathi sonke lento lena kube khona lama sound engineer sishaya ishow engakazi ishayeke kumaskandi engakazi yenzeke kumaskandi kodwa ngiyathemba ngoba naku inkosi yami laphana le ngiyisaba kakhulu ugcwalisa umabhida uyosinceda ngiyazi ukuthi izoyenzeka leyo nto leyo makungambamba nje ngimbambe la iduzana bese ngiyabamana khona into ebuhlungu bakwethu nayi intshebe lapha ngemuva yengane zoma intshebe noma kuthiwa ingaphansi iphakamisa inyawo ithwele kanzima bayiklinyile kodwa kuzothiwa yadla intshebe ngaphansi nayi lapha ngemuva intshebe yengane zoma bakwethu sizoqhubeka lana sizocela umuntu oyi1 abayi2 abazokhulumela ama engineers bazokhethana ke bafowethu sacela ingoma bomama Ndiyaniva xa nicula anifuni ukuvuma ukuba le ndlela ifuna abakholwayo. Angithi anifuni ukuvuma ukuba ifuna abakholwayo. Apha sihlangene ngoMkhize. Ukhabazela. Kuningi eningakutsho ngaye. Ukhabazela ungumuntu oyaziyo ibhazuka studio. Ibhazuka studio si-studio esizishintshayo indawo. Kodwa umuntu odlala ibass ozongena kuqala kule ndawo intsha ingene kuyo ibhazuka studio uMaqhude. uMaqhude ungumuntu obe time conscious. Ubukwafika late uzawufika uMaqhude nje. Awu kanti mhlekazi bethu singena ngasikhathi sini. Hayi isession iqala ngo10 please. Wena ufika ngasikhathi sini. Thethisa wena mnikazi westudio. Time conscious. And ngeso sikhathi uclean
yena makubhukwe u10 uMaqhude befika ngo9:30 uma elate befika ngo10:15 belate ke ngaleso sikhathi ngisho ukuthi ke angiphethanga okuningi angizuthatha isikhathi eside njengoba nishilo kodwa ngifundisiwe ukuthi uma ngaba kukhona indawo engiyakuyo kufuneka kube khona into engizoyiphatha into engiyiphethe lana mama Mkhize into engiyiphethe ngikuphathele nali izwi uzofika endlini ulifundisise uliphinda phinde ikwindumiso Ndumiso 34 verse 18 uYehova useduze nabanhliziyo zityumkileyo andizitsho yonke useduze nabanhliziyo zityumkile kukhona igama engilithandile elitsho ngibaba la wathi mabakhale benele kukhona into eseyingenile fashional kuthiwe sizo celebrate life you are late if uzafika ngithule mina ngikubhaza uzo celebrate life yami celebrate life yami ngoku ndisaphila to your best ukuze ngela xesha xa kuthiwa ndikho uwazi ukuthi uyalila uyaduduza ngakho ngiyawududuza umndeni namaqhawe onke nama-sound engineers onke uMaqhude ngihambile naye sawufika nase-Atlanta sihamba ney'ngane zoma ndambona ukuthi he was an international bass player isandla sakhe sijabulisa abantu abaningi is not just local so ke nami angizuba mde bakhona engineer angazi ukuthi kwaye kukhethwe mina ngoba vele nginempunga sanibonani ninjani lo khulumayo uThami wakasibiya unjiniyela wasestudio amashinga music emashingeni cha ngicela nje ukuthi ngisho something ngobaba ukuthi bengimbiza baba ke mina befika estudio angithethise athi uyabheda wena la ngesalayenza ukuthi kodwa bengazi ukuthi konke lokho kusuka from inhliziyo yakhe ukuthi uyafuna ukuthi ngiye phambili so ubaba uyena umuntu nje ngisho ukuthi ngafikela kuye kumaskandi because mangiphuma emusic school mina bengumuntu owenza ihouse mangitransitioner ngiya kumaskandi uyena umuntu wangifundisa yonke into engiyaziyo ngomaskandi angikusho nje lokho konke engikwaziyo ngomaskandi bengifundiswa uMaqhude bengithi mangimixa or ngenzani maye free athi ndodana mawuno petrol nje ungibize ngizofika ngikubonise lapho nalapho kuningi angifundise khona uMaqhude ngakhuluma ngaye kushona ilanga so ngisicela nje ukukhalela abaculi ababesebenza naye ngikhalele onjiniyela ozawethu ngikhalele nomndeni wakhe mama ngithi Dudu nomndeni wonke wakwaMkhize mase ngikhalela nomphakathi olahlekelwe ama-hit abephuma kulesa sandla because ziningi ingoma engama-hit abephuma kulesa sandla sikababa nani umphakathi nonke ngiyangikhalela cela nje ukubonga ithuba because baningi ozakwethu ungathatha isikhathi eside ubaba ke mina bengimbiza ubaba bengimthatha njengobaba ngilana nje ngikweleta kakhulu Nkosi yami ngifuna uqamba mama ngiyabonga yazi khona enye into bafowethu hayi manje bafowethu khona enye into engiyibonayo yenzekalayo ama-sound engineer lawo kodwa awasabi lapha phezulu manje kuthiwa khona abeze bazokhuluma la kodwa ngiyabazi ukuthi khona leyo uqala ngozethu wakhona umuntu hayi akathandisisi ukukhuluma kodwa bafowethu hayi ngiyabonga bafowethu sengicelele bafowethu ukuthi nani banibonge mani lapha emuva nenza isound nani banibonge mani nenza isound lapha kodwa ke mhlambe kuyoba kancane lokho kufanele senzeni yabo nje umzamo wahamba nayo indondo yokuqala ngiyacabanga ukuthi kufanele enye indondo ize kumunye umuntu la sizokwenza lo uNkulunkulu khona bomama ngicela ingoma ubaba ufune zomthuma
Siyabonga ngempela ubaba ufuna uzumthuma bakwethu niyabona lento engiyiphethe lana okuphethe esikhwameni kodwa khona into engifuna ukunitshela yona ukuthi ubaba uMaqhude bekangayithandi into ewumsilo ubaba uMaqhude bekathanda into ethulile usho ukuthi nabo ufaka la iplate uzofaka into ethulile yabona ngicela siyeni kakhulu nje kule khwama ezingemuva bafowethu nakulezi ezinye lezi umtshengiseni lezi egaxwa lezi ngicela siyeni kuze ikhwama bafowethu bomama asishona ingoma bese liyahamba iplate senzeni umnikelo senze azothi why ngaqali wena mina kade nginikele kodwa ke Ehlelo somnandi eduze kwami imali yami ngisayibona bafowethu okuphethe ngicela sijabulise le nto Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga. Siyabonga. Bese bakwethu lana njengamanje ngizobiza ukhumbulani ngibize nomunye futhi wabofeleba. Oh akaqedi. Oh ayiqhubeka manje play. Awona sihleli phansi ake sumeni.
Hallelujah. Sanibonani. Ngifuna ukunicebisa la ekunikeleni. Asinikeli ngoma sixakekile. Kopha kunezinto ezivulekayo uma unikela. Mhlambe namhlanje ngokukhamba kwababa ukhabazela kunezinto ezizovuleka kuwe. Uyazazi ivalekile. Kodwa izovuleka namhlanje. La lo khiphile uzobona umehluko. Ngekusafana na izolo. Manje ngeMaqhude la emuva manje. Obablanga. Sisigogo umhlabelelo omuhle. Ngiyeze ngeMaqhude ngapha emuva. Asebalekile manje. Manje. Onabo bhubeko. Mayibonga Nkosi. Hlabelelani mancane ngisaqedela ngamaGupta ngapha. Sele muva ngamaGupta ngithi ziyakhala ke manje. Ziyakhala la emuva. Nkosi bosise. Amathoranda amabili. Hey, Tumakahle. Awuphinde record nga4 siyabonga. Madoda. Batista. Ikhale Batista. Sizodlulela into encane. Kodwa sekuyinto enkulu manje. Uthi uzoyilanda imoto yenu. Awukhulu bathi yadlijebe. Hamba ngolayini. Sahamba ngolayini. Nkosi busise. Kabazela. Prophet. Ziyakhala. 1990. uMaqhude sisebenza naye akube njalo ke ziyakhala ngiyabonga siyabonga bafowethu. Ngizocela lana kuza manje ubhuti uXolani abekade sebenza nabo kunengoma yaka uMaqhude lana abagcine ngayo awenze baba Siswa.
Sanibona nonke bafowethu nodadewethu. Lo okhuluma njengamanje uMqhobane wakaDube. Le kwaMaphumulo. Lo esingaye njengamanje umkhaya wami. Le kwaMaqumbi. Inkaba yakhe laphelele khona. Ngani zakwethu angizukuba umuntu kakhulu. Kahle kahle umuntu ojwayele ukukhulumela iqembu lakhe kuhambile njengamanje uxolani kahle kahle. Mina ngikwazi ukukhuluma ngespeed, ngazi ukubhekana nama-headphone ne-microphone kuphela. Nalensizwa lela eceleni kwami ukhathide. Ubaba uMaqhude ngifikele ezandleni zakhe beku 2004 ma kudlula ubhuti Mduduzi Mlangeni. Dithame edlula kanye noBrenda Fasi. Bashona ngelokhuza ngenyanga eyodwa. So ngafika mina kofeleba ngo2004. Sasebenzisana nobaba uKhabazela. Into ebengina kakhulu ubaba uKhabazela ubenesineke. Bethi noma ubaba ungwenye indoda engaziwa, ningcono yazi nonke khuzana kuhlebi nako ukukhuzana ukhona. Ningcono nabafowethu nifika manje egincini. Nifika senicula abafowethu ningakaze nisikazwe ngempama kuthiwa ucula umbhedo. Ucula udoti, ucula this is a muri lento icula, sorry is a muri. Thina sifike sikazwa ngempama, uhamba ucule ngale kuma-headphone usukhala. uBrian ibhunu leli kade liphethe lapha abathaki lisekhona limkhuze no Brasine don't do this. Hayi bafowethu sifole imbiza ngempela. Into engikhumbula futhi kakhulu ngobaba uKhabazela. Nginihlebele ngami ngimfihlo yami naye. Mina ngixoxele ngiyayithanda imali niyezwa. Mina ngiyayithanda bona isiphongo lesengathi somntwana sicobezela. Ngiyayithanda imali. Ngiyayithanda imali kakhulu. Ukuthi mangibizela isession ngizodlala isiginci ngizophinde ngenze nama baking. Bese ngiyibuza lensizwa le esosebenza naye ukuthi hawu manje mfowethu inkomo zakaDube ngabe uyiphethe nayo iphelele. Bese lensizwa ayikhuleka sokhuluma bhuti. Ngidlale ngiqede bese hayi bhuti ungahambi ngizocela na kuma baking uphinde ungifake. Mhlamba abanye ngisebenza nabo bakhona la. Hayi sidlala uKhabazela adlala ibhesi bese sixabana nalensizwa le. Isithenga ukudla yathenga yonke into nezinto ezikhala kahle. Ayisaphelelike yamali ke manje sengiyayifoni. Avela uKhabazela azenze njani? Uyenqobani. Uza lapha. Angifuni udlala abantu uza. Angidonse sambe senaye ngale emashawa ngale. Angidonse ema-bathroom. Afika akhiphe kweyakhe imali yamayishoda ngo300 akhiphe kowakhe u300 wesession ethi athi mi ngithatha imali yami ngibuye futhi ngoba ngikwazi ukuhlamba indoda ngiyayitshela noma kuthi ingakanani ngiyayitshela ngithi uyohamba usindela ubaba uMkhize. Ubaba uKhabazela sengisho ukuthi elinye iside abanye abafowethu abangalazi into abenza ke and futhi ubengagcina ukuthi afika adlala ibhesi kuphela especially ngikhulumene nendlunkulu ofelele la ngifikele khona again. Ubengagcina futhi ngokudlala ibhesi ubephinde futhi mangangibhimba ngoba phela kubeke kona ukubhimba lokho sikufihla. Athi Nqobani ngicela uyinese inese ungayihluthuli inese
Lengoma nje siqeda ukungena ngawo njengamanje bengikhojwa uye. Bethi la album akho lokho uculela phezulu uculela phezulu lana umbhaqanga wona uculo okuphapha. Ucule bekutshela indaba zakho. Uculele kahle inese akufani nje ubusuku ucula live phambi kwabantu. La usestudio la inese ngoba mase mix engineer akumele amise udoti. Khona nokuthi udistorter bangabe kurecord ngale umuntu ethi wozolala lo doti wakho kade ucula ngapha ngize ngizolala le playback ngeke ihlazo ngicela ukuthi ubuyisele emuva ngicela uqala phansi ethi hayi ngeke udla isikhathi wena khona abantu abafuna ukungena so kakhulu bafethu siqheme ngiqwantwala ngempela bafethu ngithi namhlanje ngiyabonga lesibindi inyane enginaso nyathi ngikwazi ukukhuluma futhi nginibuke mina uNkulunkulu ngiphuka ukuthi kuphela ngicule ngawazi ukufesana nabani ukuthi mangiperforma ke kuphela ukuthi ngikhulume nani esimene esinzima kanje ngiyabonga kabazela ukuthi lapho khona ngane yakwethu uyibekile induku ebandla ngiyabonga kakhulu kathide mfowethu mhlawumbe ngenxa yesikhathi nawe uzoqhaqha 2 minutes ngane yakwethu ngaxolisa ukuthi isikhathi kusebaningi abantu asafune bekhulu sanibonani kunenge bengingakusho kodwa ukuqala kufika kombiko bengikula ngalendlela engakaze ngize ngiyibone uthema iphone ntombazane ngabamba ifone ngoba befona ngenamba ebhalwe Maqhude Mkhize ngathi khavazela yathi ingane akasekho ubaba Maqhude angazi noma kwakufuneke nami ngibele ngiyife leso sikhathini kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngaqina ngibonga nje ukhavazela isikhathi engihlangane naso ngafika kuqala mina eqembini labakhwenyana wangifica khona kubakhwenyana ngimncane khula phambi kwabo ngikhumbula ngelinye ilanga esasithuke ngendlela enqaba siseswazini kwi trade fair saphuma ngihamba yimo ukhabazela umduduzi angisazi kwakuba noyidlala idrums sibaleka kwasekliwa sadlala live kanti kwakudlalwa ama CD athi amaswazi niyasixhaphaza nidlala ama CD abakhwenyana bedlala live sagcina sesibaleka sonke sathi sisabaleka noMkhize sesidukile singasaliboni nehotela okwakuthiwa siya kulona ngangithembeke kuyena uMaqhude sathi masithi thushu etolo kwaqhamuka nje indoda igqoke ikhindi phethe esikhulu isibhamu yathi mani ngiyamuzwa nje ukhabazela ethi awu saze sazofa eswazini waphila ke lapho ukhabazela saphila ngakhula phambi kwabo kunenge njengoba ngisho ngithi kunenge ngingakusho kodwa emndenini wakakhabazela ngithi dudu bafowethu uNkulunkulu ubevele nalo usuku lwakhe ithini besingazi ialbum le ubedlala yonke into njengoba eshilo Nqobani le album lena idlalwe uyena ibass wadlala negita ilanga engikhumbula ngalo engifonela ngise eKZN wathi wekubheka okhuphuka ngizofaka ibass ngoba asilazi usuku ngizohamba angiqondanga lokukhuluma angikuthandanga futhi ngaze ngakwaze kwabuya uthe masehamba kwabuya ukuthi nomduvu washo kanje wathi ecula ialbum yakhe yokugcina ethi hayi kabi nalethi ithameva wathi ifundeni lento webafowethu ngoba kungenzeka mina kokugcina lokho nginani angizange ngiunderstand lokukhuluma kodwa sengikubonile manje ukuthi uNkulunkulu unecebo uyakwazi ukukuvezela kancane okuzokwenzeka kodwa ngithi ke hayi bafowethu ngibonge kakhulu kumaciko amaciko amaningi ayawafihla amandla omuntu ngiyambongela kakhulu ukhabazela ngoba akwazile wonke amaciko asebenze naye ngiyawabona khona futhi akufakaza ukuthi ukhabazela beyini baningi abacula abakade beshaya ama-bass guitar abalitholanga ithuba lokuthi ube kanje ngiyacela ukuthi ibe into eyinjwayelo lento umuntu uma esebenze kahle kungafihleki imisebenzi yakhe ayivele obala kungakhulunywa kuphela ku Facebook nakuma network nje ukuthi ube ukuthi asikuvezeli lokukhabazela ube iqonqo nje straight ngiyabonga kuleyo ndawo Maqhude
siyabonga bakwethu ngizobiza ubaba wami lana engimhloniphayo kakhulu nangu lapha emuva ubaba weingane zoma lenzizwa exhuma ngenyawo ezimbili angaze ngabona mina umuntu exhuma lesiginxe ngenyawo zombili hayi naku baba oza baba sanibona nonke niyaphila siyaphila ngelingishayeleni nje ingoma ehambayo omama leli iqhawe siliqinisa yini sithenje ingoma emnandi kwethu njoba sila asizi nalutho siza nenyembezi ngikhale kakhulu emndenini okwamkhize ngithi dudu awuqine kungathi ngoba sekuhamba ubaba ukhabazela bese kuba ithemba liphelile engakusho mina ngokhuzwayo isibongo igama ngobusane egameni lengane zoma uMkhize sisebenze naye kusuka ngo 2004 kuze kube manje akukho lapho ngihamba khona uMkhize ngabibikho besicishe sibe iband eyodwa bekufike kube yimla kube uyila kube umbokaza stop sign kumanje ehluleka nokuthi phethe uma ngishiya lo mhlaba ngiyabonga senimqinisile ngikhalele isizwe sonke okhanjela uMkhize ongangokuthi mhlambe nokhozi kufanele ngabe sinalo la ngoba ngicabanga ukuthi elikusakazayo lokuyisuke likusakaza ngoba kuphuma kubola abantu namhlanje uMkhize njengoba singayila into eyakhulunywa usibeko yokuthi abahola babe besaqhamuka ibhlungu phoke ngeke siyenzile ukuthi ngoba amandla sinawo angihlaseli kodwa nje siyakubuka khona ukuthi nakungabambene thina maciko nomphakathi osichasayo kwesikwenzayo kuba kuyenzakala ilutho ngithi dudu wesizwe senkosi lapho la silimene khona mhlambe ngelinye ilanga kuyobuye kuhlangane kodwa ngiyathemba ukuthi kohlangana ngoba leso silonda esikhona kunamhlanje sizovaleka silimele uMkhize njengoba sizokwenza nje nama album amasha ngiyayibuza ukuthi ufuna ngenze njani Yes,
Siyabonga. Bakwethu ngizocela abobhuti bami ngibahloniphayo noma bengasiya abobhuti abafana bami nje laba. Ukhuzani nawo into encane nabo bonke labafowethu laba sizocela ababili abazokhuluma nje. Bonke laba abahlabele phekwento enziwo ubaba uKhabazela. Asimgcineni futhi wena. Somandla sibasukumisa. Oduma kahle abezela ngaphambili. Wonke nje umuntu okhalisela ubaba uMaqhude bezela ngaphambili. Ozan bafowethu, ozan bafowethu. Umzukulu akekho ngapha. Umzukulu woza baba. Siyabonga kodwa ningahambi bakwethu. Ningahambi siyabonga. Ningahambi. No. Mase nikhuluma lezi zokuhamba sizobungaza uKhabazela la ningahambi. Ngiyathemba niyababona abafowethu laba. Mina ngangeke ngithi konke engigqokayo emzimbeni nesikorokoro engihamba ngaso la endleleni ngeke ngithi ilaba fowethu laba ngokungisupporta kuphi kuma rehearsal. Nginalezi zinto lezi enginazo nginalomsindo lona enginawo namhlanje lana umuntu engizombonga ongasekho emhlabeni ngizobonga uLucky Dube. Ngibonga uRichard Siluma. Ngibonge uJohn Siluma. Bese ngibonga nabo bonke ke labafowethu laba abafikayo la endimeni ezomculo ngoba the most yabo laba bariyezela lapha kimi. Ngicela ke nibashayeleni izandla bakwethu. Angaze ngimsebenza umlungu. Angaze ngimsebenza umlungu. Ngasebenza noLucky Dube iminyaka ewu22 ngaze ngayekela ukucula ngafunda ukwenza lokho kuyisound nami ngama ngempela ngaphambi kwaLucky ngabenzela isound ngajabula. Ngicela ningishayeleni izandla. Siyabonga bakwethu angazi ke khona abanye baye babalekela ukukhuluma lana. Kodwa ngiyathemba ukuthi bazokhuluma namhlanje. Ngimqoke. Ay, baba, Kuba. Yes. Sanibonani. Leyo ngane le ngiyajabula. Yeah. No, ngizothatha ithuba ngibingelele emndenini bakoKhabazela. Mama sithi Dudu. Ngibingelele amaciko wonke akhona o-engineer abakhona o-promoter abakhona abathandi bomculo wonke nawo wonke umuntu othe namhlanje wathatha ithuba lokuthi eze la kuye kuthiwe ke kuzobungazwa impilo yongasekho ngithi sanibonani nonke egameni lamaciko njengoba sila singaphambili sisebenze noKhabazela baningi ke abangekho la abasebenze noKhabazela nabaculi abadala kuze bazofika kuthina sizingane safikela kuyena uMkhize wasibamba sayizingane zakhe ngizothi ke
Dudu emndenini wakabazela ngithi Dudu uMaciko iqiniso lithi ukusuka manje kuyaphambili nathi asazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba ngifika nje emculweni mina ngosuku lokuqala ngiqala nje ukuyorekhoda ngangishayela ukhabazela kuze kube manje ukhabazela ubengeyena umdlali nje webase ubevela uproducer kube ngazi ukuthi umsebenzi loyo wakhe ngoba ubekwazi ukushiya ibase yahambe ngale kuwena esigingxeni kwabadlali iginxa yoshutha intambo ethile ngathi siphumile bayazi abafowethu abadlali iginxa ukuthi bebesethele uyena ukhabazela iginxa zabo bephumpele esethile endlini kodwa befika estudio ukhabazeleza ukuthi akunentambo la ebhibhisa yonke lento bese yakubiza akusethele yona qhubeka ukudlala iginxa kephambili ngiyathokoza kakhulu ukuzwa amagama asebekiwe ngaphambili egameni lamaCiko wonke siyafisa ngabe nathi zikhona izinhlaka eziphambili noma ezisigadile noma ezisesekayo kulokho esikwenzayo kodwa ke siyabona kazikho asazi ke noma bengamebezele kangabahle noma ezinye zoba khona kusasa kodwa kungayihlazo ukuthi singababona abantu abathokozela lento esiyenzayo yazi ngizonitshela enye into mhlambe eningayinakile mhlambe ningayazi mhlambe futhi ngizonimase ngintshela yona niyazi ukuthi seloko yaqala kuhlukanisa unyaka okhosini bekuhlukanisa ingoma edlala ukhabazela ungaya kumrozo uyento encane uye kukhuzani uMkhize bese uyedlala lo basket lokho bekhomba ukuthi isandla sakhe sibe nayo inhlanhla kakhulu kule ndima bakhona abanye abadlalayo ubasket kodwa ube naleyo nhlanhla yokuthi lapho ebedlala khona bekunyakaza yonke indawo siyafisa njengabe bakhona bonke sinabo simbungaza ngendlela njengoba bonke abantu esihlale sibabona bephelezela kodwa ke izathu ngezathu ngeke sathini ngifisa ukusho nje ukuthi emndenini lokhabazela kwehlanga lungehliyo akulahlambeleke ngakufela ngoba umuntu uma usukumbona emhlabeni usuke efana nomuntu oboleki esimboleko uNkulunkulu uma esehlele futhi ukuthi ambuyisele kuyena akekho noyedwa onganqaba athi cha ngoba ukuza komuntu emhlabeni kuwumusa wakhe uNkulunkulu osukazi futhi ukuthi nayi indima okufuneka ayidlale ngizokusho lokhu ke mina ngisho ukuthi kuthe mangizwe indaba zokuthi ukhabazela kasekho kungithusile kodwa ukhabazela wavalelisa uvalelisa kanjani ngo2021 abaculi abaningi bazongifakazela abadlali lokhabazela ukuthi ngo2021 ukhabazela wayivalelisa wawuthi uma uzodlala naye akutshela ukuthi thola umuntu ozokudlalela bazongifakazela abantu abadlalela yena ngo2021 nje mina unyaka usuzophela ngizokhipha ialbum le elandela le wathi nje khuzani thola umuntu ngathi nawo kwenze njani wathi hayi ngicabanga ukuthi mina hayi sengicabanga ukuyeka mangizwa futhi mayesezongena nezingane zomama emva kwami waphinde washo lokho ukuthi hayi shobeni ngithi tholana umuntu ozondlalela mina hayi sengihlulekile awu kangaka kuba wazi wanginikeza mina umuntu wathi ucela ukuthi angidlalele ngenhlahla wathi mangabe esadlala ubasket wangena lo muntu wathi nangu umfana engifuna aqhubeka ukudlalela esho uZuma kangaka kuba kunengoma kwalibhamu yami mina edlala uZuma yodwa ngoba wavela umnikeza ubasket wathi awumuzweke lo muntu engikhuluma ngaye elokho eshilo lento sathi hawu sesibuzana nathi sesuku lestudio ukhabazela uthini ngempela manje asitholeni umuntu uzwani ngoba simbona nje ewumqemane kanti yena wayesetsheliwe wayesazi yena ukuthi lesikhathi samanje ubengasekho akwandele bana kuyena wonke umuntu otshelwayo noma okhonjiswa impawu zokuthi useyashiya azatshela bonke abantu ukuthi mina sengiyashiya sithi emndenini ke selokhu shila ukuthi Dudu sengathi indlela yakhe ingahleleka ihlelembeke ebe isibani hayi emndenini okaMkhize kuphela kodwa ebe isibani nje kuyona yonke indima yomculo ngoba indima ila ikhona namhlanje ingenxa
yaba abantu abanjengokhabazela bese ngifisa ukusho futhi ukuthi cha umphako sowutholile ushilo sibeke ukuthi abantu abasidlalela insimbi kanye nabantu abawonjiniya kubalekile ukuthi ake sibukeni ngelinyiso ngoba uzothola ukuthi sikhala ngokuthi khona abangekho la kanti ngempela iphutha likuthina asihlangene ukuthi laba bantu sibathathe sibakhombisizwe ukuthi kahle kahle senjenje yilaba bantu mhlawumbe yonke lento ingathi ake siqaleke sinuke thina amakhwapho ukuthi thina sikwenze konke yini ngoba sizolikhuluma iqiniso singalifihli ukuthi nangoba siyababona abantu bakahulumeni siyabona ukhozi siyabona abantu baka TV besuke beyobungaza leyo muntu ingoba abantu bakuleyo ndima bamnikezile indawo efanele loyo muntu owenza okubalekile kubona mhlawumbe kuzomela nathi ke sibathathe sibabeke balazweni sitshela abantu ukuthi thina silutho naba abantu abenza umsebenzi bese sibona ukuthi uma ngabe kufika igaba zokuthi kumele bephakanyiswe akekho yini oyosondela bese ngibonga kakhulu bonke abathe banaka umndeni kaMkhize kulesimo ngibonge Sotholo wena kaDumazi iGugu ubaba uSomnandi ngisho ngithi kunesizathu ngaye naye mhlamba kasazi akanqeni ukuthi makuvele umkhuhlane noma ngabe kuthiwa ke khona ubambekile hayi makuvele umkhuhlane kuphela uyakwazi ukuthi asifonele nje sonke uzwile ukuthi ubani akaphilile na hawu yebo kunjalo wonke umuntu azame ukuxhumana abone ukuthi angalelekelela kubo uma ngabe kukhona iciki elihambile endimeni bayamazi Sotholo ukuthi uyena usifonela so unenamba zethu sonke singamaciko athi ayisokudlula ubani akuhlanganiswe namakhaya ngiyazi njengoba sila ube nesandla ngiyazi futhi nakusasa sokuphelezela ukhabazela khona isandla abe nazo ngicela simshayele ihlombe bese ngibonga bona wonke amaciko asemva kwami lapha ke emva kwami angazi noma besebethulile yini uSibeko ngiyabonga Sibeko ngiyabonga kakhulu indlela osiqaphele ngayo icontribution yakhe emculweni akekho ngayazi makuthiwa siyodlala live akekho umuntu esimaziyo thina ngaphandle kwakho osilekelelayo nokusinakekela ngesound lapha ke kunamaciko angemuva kwami ukhona umzukulu phakathi kwethu naye osebenze kakhulu nokhabazela ukhona uNtencane naye osebenze kakhulu nokhabazela ukhona uDuma kahle ukhona uNjoko ukhona uMtiyenziwa ukhona uSminoff amaciko lawa akhona namhlanje ngethemba lokuthi futhi namanye asazovela nakusasa kuseyilo usuku siyabonga wonke umuntu othe ophumelela ngiyaxolisa kakhulu ngokwelula kodwa siyethemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza kuzona zonke ikhalo zethu nesililo sethu konke kuhambe ngendlela esifisa ngakhona ngiyabonga awusiyabonga mfana ukhulelwe manje amagama makhulu kangaka asengisho ukuthi ukhulile bakwethu angazi ngiyambona umfana yena semude ngempela ngamagama siyabonga bakwethu ake simdlaleleni futhi ngemva kwaloko sizocela ukuthi awuthi ngibone ukuthi kulandela ubani lana sizakhuluma ngiyambise kahle siyabonga bakwethu njengamanje bomama ake nimculeleni ubaba uSotholelana uSomnandi bese asukuma zokhuluma nani
uyavuma hey umoya wami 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 uyavuma bo hey umoya wami uyavuma hey umoya wami uyavuma moya wavuma moya wami hey umoya wami uyavuma bo hey umoya wami uyavuma hey umoya wami uyavuma hey umoya wami uyavuma hey umoya wami uyavuma Nkosi yami hey umoya wami uyavuma hey umoya wami uyavuma Nkosi wavuma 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 Nkosi wathi tumaskandi udakwa yini